bazalwane lithi iBhayibheli akatholelwanga umsizi onjengaye. Okusho ukuthi uAdam wavele nje bazalwane wayikhethela lapha elwaneni. Wangeke banankingi. Phela kusho iBhayibheli lathi akatholelwanga umsizi. Ukuba uAdam wathi emfeneni noma enqaweni wena uzoba umkami, uNkulunkulu wayezokwenza njengoba eshilo. Isizathu ukuthi ekuthiwa akatholelwanga umsizi ngoba uAdam akadecide. uNkulunkulu wathatha idecision kaAdam wathi ke akukuhle ngoba uAdam akamtholanga umsizi onjengaye. Angisho bazalwane njini yabo. Amen. Angangithathi kabi ngoba ngithi mhlambe akatholanga umsizi ezilwaneni bese uyithethe ngisho lokho nalo cha. Isolo nje ukuthi uNkulunkulu wathatha idecision kabantu bazalwane kaAdam. Bese lithi iBhayibheli akukuhle, lithi iBhayibheli uAdam walaliswa for the first time. Kulaliswa banjani? uAdam. Okusho ukuthi umuntu wesifazane waphuma endodeni leyo. Mayiphapama uAdam, phaphama sekunoEva. Mayiphapama uAdam bazalwane lithi iBhayibheli wathi lo ungamathambo utshele obani ukuthi lo uyithambo lamathambo akho ngoba ubulele wena. Isizathu bazalwane ungamangali khona la siyakhona. Babe semkhulunkulwini belu. Amen. Yayingekho into eyayikwazi kwahlukaniseka between uAdam noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kwakuthi makuphathama nje ilanga bese yehlela ensimini yase eyoxoxa nawe. Emprasha brother noAdam they boy khamba kahle konje la esivinini yonke into right eAdam ngoba use right. Ensimini yase Eden lithi iBhayibheli